Very nice. Yeah. Yeah. Very nice. Very nice. Muwe malume. Yimi. Ngiyakubona. Yeah, thank you. Yeah. Yes, Yeah. Usaqinile. Hayi sasekhona. Yeah. Thank you. Unjani malume? Hayi mina ngiradi for Yeah. Yes. Yeah. Yeah, ngo-2010 lo. For World Cup. Exactly. That's why I'm here. Ngiyambona la. Yes. Yeah. Thank you for Kuyafiwa lo nyaka egoli. Hayi kunzima. Yeah. Sulowa. Uyaphila malume. Muwe. Banjani abanye ekhaya? Hayi abanye bayaphila. Yeah. Kodwa baphelile abantu. Hayi abantu bayaphila. Bayaphela abantu. Hayi umkhuhlane lo. Kunzima. Uyabona? Lana amakhondom abathi sipita asanceda. Hayi lokena kusanceda. Akusanceda. Awuboni mina lokena ngisebenzisa. Why malume? Ngoba umuntu nyawe ngana ngimenzanga lutho. Hayi. Khona abantwana lokhu kuyadelela. Kuyadelela. Very nice. Choice hayi. The choice is yours. Malume, ngiyakuzwa. Kunzima. Kunzima malume kunzima. Cheke egoli kunzima. Aboni sesibaleka lapha emakhaya ukuthi sizozama khona apha phela egoli. Nami ngafelwa iradio lapha. Ngophula ama dreams. Nami ngangifele iradio la. So menzama ukuthi ngiyithuna thune. Kodwa hayi ngiyabona ikudlala ngesikhathi. Ufuna abantu abaledo zakhona. Yebo mzukulu. Kodwa uhambe njani malume? Hayi. Hey. Kuyenzima. Kuyenzima. Ngibuye nzima. Bekunzima endleleni. Ngose ngashayiswa ngomunye umuntu la ojakiwe ngemoto yakhe. Hayi ngabantu begoli. Ufike kuye weekend. Badawuka from ekuseni. Hayi enye into esiphiwa umzukulu wami lapha egoli la. Igola egoli. Sokuyisiwewere sokuyisishona indawo yonke le. Wakhuluma malume. Amashona asegcwele yonke indawo. Lasi igoli sile kabi kumagundwane la. Awusazi ubona igundwane egoli. Hayi. Phela lapho kunamashona khona amagundwane sisele. Hayi very nice. Very nice. Hayi ngimanga cover all the way. All over. Malume, ithi ngikutholele okuncane la. Hayi wona ayithi phela wami. Ngikutholele okuncane. Hayi very nice. Hayi uqinile. Kodwa uyakhile khona wami. Hayi very nice. Yeah. Good. Hey madoda. All right. Hayi. Sokuzamile ukufana kwami. Hey madoda. Manje angazi malume. Hey. Uyangena indaba. Yabona lapha mfana ufike kahle. Wona ndaba le class. Hayi. Yeah. Okay malume. Lokho emakhaya mfana wami. Manje malume. Lapha egoli vele kahle ulandele. Uyabona egoli. Egoli sinzima le. Uyabona egoli ngihamba ngento eziningi. Right. 1 ngilandele kuthiwa iWorld Cup. World Cup inkomitho yomhlaba. 2 ukuzo-investor. Wenzani? Uku-investor. Uzo-investor? Yebo mfana wami. Okay. Uza ngengqondo. Uzo-investor sizotha abafazi balapha egoli balesiphathe esikahle. Right. So ufuna ukuthi lami ngimele umfazi walapha kwenza imali ekhaya ngale. Abantu bahloniphe esigabeni. Ube nomfazi wakuphi? Walapha egoli. Egola kulabafazi. Hayi. Kulo muntu nje ongaphilisana naye. Kanjani? Kunzima lapha. Kulalaba abafazi balume abamawiki. Uyabona ukuthi ngamawiki. Lokho kule ngalokho. Ngothothi kabi. Labayana. Indaba kakuqedima imali. Njani? Uyabona malume. Mawungamshela manje egqoke iwiki. Ubona ngathi ngomnyumfazi. Ngoba yabefake lala amagogoza amakhulu. Umshela manje adla imali yakho. Mayeyojika laphana. Ukhumula le wiki lamagogoza. Uyajika futhi sele short hair. Onubona ngomunye umuntu. Uyamshela njalo. Usemuntu. Usudliwe. Manje umuntu onjalo uyamshela uthini? Ngoba kawumazi. Ungamthola kusebusuku. Uhambe la uyendlini yakho. Ekuseni uvuka ungamazi. Ngiyacabanga ukuthi ngomunye umuntu. Iwiki yabe siphumile. Umuntu sele baba ngasengani ngulocula abantu bantu. Umantoza. Ngiyakutshela. Ekhona waqala lapha malume. Abantu bakhona abasaqoki. Abantu kule ndawo labathi iHebrew. Uyazi iHebrew? Malume usesemuva malume. Hebrew is a very dangerous place in South Africa. How? Malume amantombazane eHebrew aqoki. Mabelala lamadoda ezindlini. Balala beqongile. Bathi ngama rights. Sebephuma sebehamba ebantwini. Bahamba beze bengaqokanga next. Bathi ngama rights. Umuntu onjalo walothi ungamthatha abe ngumfazi. Kunzima mfana. Kunzima malume. Phuza ibhiya. Kunzima. Phuza ibhiya. Ungaqala umfazi egoli. Egoli umfazi wakho ilapho ohlala khona le mali yakho kwaphela. Kodwa bona abafani mzukulu wami. Abafani. Because abanye belaba abanye bengela. Hayi. Abafani. Hayi ngiyakuzwa mzukulu wami. Abafani. Hayi. Ukuthi nje abafazi bamakile ingqondo zabo. Lobe le mali ufuna ukudla imali yendoda. Hawu. Uyabona manje. Ngeke uyithole ibhiya mawuhlala nomfazi. Uyabulawa lokubulawa. Hey. Kanti manje ke mzukulu wami unkosikazi wakho ukuphi? Wami. Mina unkosikazi mangimfuna nyabhadala malume. Nyabhadala malume laba phela sisaba manje wesaba umkhuhlane wengculazi.
AIDS. AIDS ifana le-car accident. I-car accident can happen at any time. R55, N1, M55, Durban, Natal, Cape Town. Bantu kwalo mfazi kuyasiza uyabona uright ke mzukulu. Yeah. Uyabona mina lemakhaya bengiyenza le. Uyabona ukuthenga abafazi. Yana is the best. It's the best. Umfazi wokuthengwa kana cost. Kana cost. Kalo mina kalo wena. Tit for tat. Phone number zakho. Exactly. Akubuza ukuthi uhlala kuphi. Right. Uyayibona manje le. Uyumfazi lo. Hayi khona lapho kuthiwa ngama girlfriend. Hayi girlfriends uyakumosha. Airtime uyamfonela Kula sekugule lo mama wakhe ngenxa imali yakho. So ikalo mina kalo wena is the best. Tit for tat hero. Yes. Wow. Akakusize mzukulu. I-toilet yakho ikuphi la? Ufungena e-toilet balu. Ungena e-toilet. Uyabona ma ungena emnyango lapha. Esandleni sakho sakuqala sokudla. Kulomnyango omhlophe. I-toilet leyo mali. I-toilet leyo mali. Kahle ngeke ngifike khona la. I-toilet leyo mali. Ayi. Tim Snoot. Oh, sorry. Kulo muntu, sorry. Tim Snoot mzukulu wami. Tim Snoot mali. Asondawo ongayithemba le. Akasizwe le ndawo lapha emakhaya. Yeah. Kunzima. Akunzima. Hayi, Kodwa wakho umango ubenjani malume? Umango wami ubunzima. Ubunzima. Uthi bengasekholi, Kula nekhona. ekholi akusela kholi la. Sokuyisiwere indawo yonke isishona kuphela. Aha! Sishona khona. Lapha yibo kuphela. Khona tukhona. Abashona amaningi namagundwana asesilile. Asilileyo malume amagundwana. Ngabalekileyo. Asosubona igundwana ekhona. Nomo. Hayi abashona maselapha ekholi mkhulu ikhona siphelile. Kodwa amashona ungabona sebesiba yiloko ukuthi ngongcoze ekhaya la eGoli. Esithi ngama volunteer. Ama-volunteer sector. My God. Saphela thina mandebele. Hayi yakuzonda lokho ngabantu. Yey! Kodwa khona ibusiness. Hayi business. Kuyayazi malume ibusiness uyayazi. Kuyayazi malume. Hayi uyayazi mfana wami. Awutshele malume. Cousin usenior usesekhona ekhaya. Usenior washona athi ushona last year. Soshona usenior. Akasekho usenior. Akusela umuntu lapha. Sokusela ukuthi sokusele mina ngedwa. Amasimo onke lana bese ngiwathethe wonke inkomo zonke lezana bese ngezana. Bantu wasubuyelana eGoli lapha malume le nkomo namasimo. Manje yona phela World Cup yabo. Oh, le World Cup lesichitha imizile. Hawu ba. Hayi World Cup izothenga World Cup wonke umuntu uzokuba nemali. Wonke umuntu uzaba yimillionaire. Nxa ule account kuvuke kuseni kune million. Hey bathona. Ngenxa ye World Cup. Hayi very nice. Yeah. But irand lizoba khulu kudlula idola. Hey bathu. World Cup. Indawo engizwa ngabafana laba babuya ngemoto. Bathi dume kakhulu lapha eGoli. Kuthiwa i-carton set. Carton set. Yeah. Malume yabona i-carton set. Kufunakala abantu abanjengathi. Okay. I-carton set. Ukuthi ungambonisa khona mzukulu. E-carton center. Malume sizofakatha nje kubonisa i-carton center. Oh. Yeah. Yeza mzukulu ayifana ngene la etoilet. E-toilet malume. Ayingena malume. Oh, sorry, lokho kulo muntu, sorry. How? Nayo Cartoon center. Yeah. La ngathi sizwa ngale ndawo ngihamba ngayibona. Ayise good place. It's a good place. Good place mawule mali yakho. Hayi madoda. Yeah. Akufunakala amasenteniya nga. Kufunakala abantu. Phela mzukulu wami ngizothola abafazi baba nakundingele phela oyi1. Hayi baluma ngifuna ukufaka engozini. Ndaba. Ingozi engafuna ukufaka kiyo. eGoli umfazi sitholele wena. Hayi ukuthi selixabana subuya kimi. No times 2. No. Laba bagqoka lokho sikubambayo lokuthiwa yilo. Oh lo gqoka ama-pulling socks. Hayi ama-pulling socks abahluphi. Uyabona mawuhlalela ukushini njengala. Ungathenga lokho kuthiwa ikota. Number 1. Kodwa mina ngifuna bekhaya yaba lapha kakhulu eGoli. Oh. Abafazi bemakhaya ngebathanda kakhulu. Nobe faka ijini kuthiwa kakhohle ukufaka ipitikoti ngaphakathi. Ya. Bona Ngoba lonke besahlonipha. Bahlonipha abantu. Ungabona umfazi othi kunikeza ukudla guqa ngamadolo uyahlonipha. Hawa. Manje abalapha eGoli uyathi epheka kule beer eceleni lapha. Uyapheka ngapha kule beer. Hayi mfana mana ngengene lapha etoilet. Suse-toilet malume. Malume ibeer iwani ungene etoilet kathathu. Yes. Hayi. Uyazi abantu abajali ukuphuza lokutsholo kuthiwa ibhamba bane-problem. Imbamba ungayiphuza ngeke ucheme kangaka. Kade si-black label sim-disturbing. Hey! Umuntu uyagulelwa ngumalumakhe ngenxa yotshwala lowo. Umuntu uba kuchitha ete uyethola ungasela. Awusasongene kathathu etoilet nge-BA 1. Hayi. Sengiyasola. Malume kule nto ayenzayo etoilet. Ikhona into ayenzayo etoilet la. Hey.
Hawu, sorry. Hey, Malume. Ufuna ukuyabona icartoon sen. Carlton sen. Indawo right. Kodwa uyadliwa lapha. Ufuna abantu. Malume. Kwenzakalani? No mfana, kulo muntu lapha. Why usumanzi so? Kulo muntu lapha etoilet. Kulo muntu etoilet. Wenze lo muntu. Phakathi la etoilet. Etoilet lapha. Yeah. Wena. Kulo muntu etoilet. Kulo muntu la. So nje uzicamele la. Wesaba umuntu osetoilet? Yeah, ngathi kunjalo. Malume, akula muntu etoilet ihlala ngedwa manje ngene etoilet malume. Kulo muntu man. Ngene etoilet. Awubona ngiphuma ngena ngiphuma kulo muntu lapha phakathi. So lapho uthola umuntu kulo uzohlala la. Yeah. Wawe utshela ngokudala ukuthi kulo muntu etoilet. Ngithi uzaphuma ngeke. Hayi malume ngikubuza ukuthi wagijima kangaka ugijisa ibhiya yengiyeza. Wona ukwathi kulo muntu la. Akula muntu la etoilet. Kulo muntu man kade ngiyakutshela. Woza malume, woza malume. Akula muntu etoilet. Kulo muntu man hawu. Hlala ngedwa lapha. Wena kana ngakutshela mama. Akula muntu lapho. Yini bade ngiphakathi lapha etoilet sambi yobona. Malume uthethe uzozikhamela kulo muntu la. Kulo muntu la. Malume woza malume. Kulo muntu la. Wena vula manje ubone. Malume ungene lapha ungene ngapha. Wena ngingene la. Malume ungene lapha ungene ngapha. Ngingene la. Malume. Kulo muntu la. Kulo muntu la. Uphi lo muntu? Uphi lo muntu? Ngokubona manje. Sebeyithi manje. Bayithu. Nako bayithu. Malume. Yimi nawe lapha. Yimi nawe njani thina simela ngikhuluma ngalawo Isibuko lesimani, isipili lesimani. Hawu. Isipili lapho sibuka khona mawuqeda ukugeza. Awuthi yimi nawe la. Awuthi isigqoko sami lesi. Mina nguphi la? Wena ulowo ngapha. Njani? Phakamisa ibhiya yakho. Phakamisa ibhiya yakho. Yini le? Phakamisa lesandla sokudla. Ayisuwe lo yini? Yimi sibili. Uwe malume lo. Ukuzibona wena esipili lapho sokuthi kulo munye umuntu ethwele. Kade ngimudla zomzuku. Uwe. Hawu malume. Ya, sumathema ke malume. Asophema njani nto phela sengikwazi mzuku. Wayensinjalo. Usakumakisa manje. Into isibuko lo malume. Hayi manje. Next time ugele uphume kahle manje usithamela malume. Hawu malume. Wonto. Ufuna la? Ufuna itoilet, ngicela ukungena etoilet. Ungena etoilet mfowethu. Yeah. Ikungona ngimile lapha mfowethu. Yeah. Kade ngilapha mfowethu. Yebo. Uzothi phakathi. Uzothi lana. Uyabona le ndawo le. Ugcwele amasela la. Yo. Mina futhi ngidayisa inkomo ukuze ngize lapha eGoli. Bazongithathela imali yonke ngizoyiza kanjani mina? No. Ngifuna ukungena etoilet serious. No. So ichamela. No, sana mfowethu. Lapha kade ngimile la. Ikazi unikeze imali yami lapha. Usalibambe lapha ngiqale mina ukungena phakathi. Leshi hayi ngiyabonga futhi. Alright. Inkosi ikubusise. Hayi balushwana abafana nawe bhuti. Inzothi yamathoba. Sho. Yabona. Ngoba phethe imali eningi kangaka ngizoyithini madoda. Ingifake nasema-underwear. Asusizile mfowethu. Yeah. Hayi siyabonga bhuti. Yeah. Hayi nami ngiphethe imali lapho bhuti. Nawuphethe imali? Yeah, ngicabangele yona. Khipha yonke sibili ngoba Yeah, lapha kunzima mfana ekhaya. Yeah, cabanga inkomo ezithu zonke ziphumile. Sivaliwe isipaya. Akusela next. Yeah. Awulayithile mfana. Yeah. Awulayithile. Okay. And then lejazi yami le ibolekini. Uyibolekile? Yami nikamkhulu. Alright. Uyiphathe kahle. Yeah. Lehlango lezi ngezomfowethu. Yeah. Ngezomfowethu ubuthi. Awu. Yeah. Yeah. Uyiphathe kahle futhi ngiyabuya ngena. Ngena. Bebeya kumotha i-cold drink. Ngile 2 days ngiphuza Uphuza? Yeah. So ungibambele yona lena. Eish. Negolide la. Bebeya kumotha labo bafana. Yeah.
Hawu. Brother. Yini wadana yini ke? Indaba mfowethu. Hayi siyaphila futhi. Yeah. Hawu ngiyamangala ukubona nawe wena la eGoli. Yeah. Hawu mfowethu. Yeah, inkinga. Sami ngithe ngizobona lapha futhi ngoba emakhaya kuhlaleki nawe uyazi. Isimo sivumi. Okay, kodwa noma ungafonanga nje mfowethu kodwa usufikile ayikho inkinga sizothini. Yeah. Yeah. Umurabara. Umfowethu ke lo. Ngiyabona. Kodwa nawe ufone mfowethu uvela ufike nje ukhambe nje ukhambe. Sofike eGoli. Kanjani? Yini kwenza la? Kodwa nawe mfana wamlalela. Hayi kodwa mfana wamlalela. eGoli kunjani? Impilo yakho every ekuseni emini ntambama khona kwenzeka Ngafika kanje phela. Ungathuki phela nawe ngisho ukuthi uthuke ngithe sifika kuseGoli la sobona uyazikhethela impilo oyiphilayo le eGoli lalela yabo manje ufike sesilala mfana lokwenzekile kuseGoli senjini mawufuna ugesi ungena la kanti toilet ikhona la futhi ya uzolala ngapha kule kamera lengapha wewe hayi mfana wami awuthi ngithiye nami ngisolala. Okay. Hey, mrabara. Mfowethu. Uthini na? Ulale njani mfowethu? Hayi mina ngilele kahle mrabara, ngathi wena ulale njani? Hayi mfowethu nginile zonkinga lezo. Ngiyaqhakeka mfati wakho ngimenteni udlula lapha ambulisi nje ushalela tivalo yenza yonke into engazi yini na. Mfowethu hayi angazi uchaza ngithini leyo. Kodwa mfowethu nginenkinga manje uyayazi le nkinga yami le yangihlukanisa noThandi. Akakapheli manje angenti nix mina la endlini mfowethu. Kumnyama Mfowethu ngisho la. Vele ushithi la vela kusavuki. Kodwa mfowethu ngiyajabula mangabe ukhona wena. Yeah. Ngoba kodwa manje mfowethu ngifuna ukuthi manje ngijabula ngoba phela wena ufuna ungisize. Ngisize ngani lapha? Phela mfowethu sophelelwa indawo phela la. Manje mangabe awungisizi wena indawo mina ngihleli la eGoli nje mina umfazi ngiphethwe umfazi nje yonke into nje umfazi konke lokubona la. Hayibo. Lo mfazi unemali angifuna ukumluza. Sure. So manje wena angifuna ukumluza yabona nje ngoba aphuma kanje ngendlela aphuma ngayo. Mfowethu angazi ukuthi ngenze njani mfowethu. Ubone plan ipho wena. Mfowethu lalela la. Ngicela ukuthi wena njengomfowethu ungene mfowethu usebenze lalela soyenza ngenye indlela. Shuthi mina ntophuma lana wena ntongena mawungena ayishwati lesimfana wami
Iswati. Iswati lesi. Uyazi mina. Sesivuyisa amasiko mna. Yes. Yeah, kumele ukuthi siyenza ngendlela enjani. Mangabe uhluleka wena bani? Umfowethu. Exactly. Umfowethu wena. Mina mraba. Yeah. Umfowethu. Ngisebenzele. Okay, manje sizoyenza njani mraba? Umfowethu kusho ukuthi mina ngabona mashayisa emsebenzini. Yeah. Makafika la ukhathele vele ujahele kulala. Okay. Ma angena alala. Okay. Mfowethu. Siyalala vele mina naye. Okay. And then makusuka lapho ke mina ndophuma ngemfowethu and then ndomtshela mina ukuthi hayi ngisafuna ngiphathekile kancane ngingena etoilet noma ngingamtshelanga vele uyangiva mangivuka. Mina sengiyongena. Uyangena ke wena. Yeah, mraba ngiyakuzwa ngendaba yakho leni ushithi vele sizoyenza today. Mfowethu nakanjani? Nakanjani? Phela kufanele siyenzile lento. Okay. Yeah, otherwise indawo iyaphela yokuhlala. Phela mina ngiphethwe yilo mfazi yonke into ungibona nginje konke nje lo mfazi. Manje nawe ngoba usula egoli kufanele Ulileka mina ngiready mina. Akabuyi uzabona. Ungalenzi iphutha. Lalela. Uyabona nje wona. Awuthi ke ngiyomuzwa. Awuthi ngiyoxoxa naye. Senjani baby? Kunjani emsebenzini? Bekumnandi. Beku-right? Awusithanda sami. Azange ikunika inkinga namhlanje imanager yakho? Inkinga yani hlala nginika inkinga ngoba inkinga nguwe la endlini. Awusithanda sami yini inkinga manje? Nawe. Uyada ngithi vele ukuthi ngolo kunikeza inkinga nje manginikeza inkinga. Awusithanda sami. Ethi kahle. Hawu namhlanje ke ngidimisele sithanda sami. Utimisela kuyini ngoba uhlala wenda njalo nje ngemali. Namantali. Bona. Ngazi ngiyayazi ukuthi impakha ngishayisebenti. So namhlanje into bayivuswe yini? Or unathi umvusa nkunzi? Oh baby. Nenda slimo wena. Nami bukela. Bukela phela ngithi ngile phela ba ngoba Budlamini phela. Wena ngoba Budlamini? Awu phela ungendela phela kwamakhatha lokho uthi ngivele. Impakho lento le sofuna ukuyivusa ngemuthi. Ayithi vuyelwa. Sengimuthi angithi baby mina kudala ngivele ngicine ku spade vele. Awa baby. Ngicine ku spade. Phela. Awa mina vele wena ngikhathele ngetori takho ngemalanga. Hayi bothingilale nje ngiyeke. Hayi bukela phela. Angithi mina ngithi ngitakunika ngo4 Angifuni ke. Angifuni baby. Awufuni? Awusithanda sami uthenge ikunike manje ithi awu baby. Bona babe. Hello. Awusithanda sami ulele yini? Baby. Ay nawe mara, eish, ay Ay, okay ke, ay. Hello. La. All right, my love. Eish.
Ujabulile. Sihamba kahle. Usebenzile mfana wami. Inzozi amadoda. Usebenzile. Usebenze njengendoda. Ya, ngiyabona manje hepho uyaxabuza. Ujabule kabi. Uyibambe njalo mrabaraba. Uyibambe kanjalo ungasayeki. Ya. Ubambe kanjalo yabona le viki le. Hayi. Yonke into ihamba right la endlini. Uyabona ko hepho kusebenzele le t-shirt yabafana ukuthi ngebheke World Cup. Hawu. Hayi. Yini awukuright phela Muzi ekhaya le. Ya. Kuhle bakunjalo. Ngiyabona vele abafazi abangeke bekuthatha. Hey wena, ulalele la? He? Ulele kanjani la endlini la? La esofeni? Ulele kanjani la esofeni, baby? Izolo. Angifuni usilele next. Izolo yani? Baby, uvele la endlini yami ufuna ukhube uphele namuhla. Ngipha ukuthi ngithini? Angifuni ukuthi utshele lutho. Mina nje yonke le nyanga le ngiyayeva mos ukuthi hawu manje vele sengithola indvodza kanti ngihlatshwa uthulani. He? Umuntu angihlabe vele baby ngithi ha vele mangaba ne-prank akusanandaba ngoba lamalanga umhlaba kahle. Ngicela uphume uphele nje la ndlela msuku uhambe. Uhambe la nami. Hayi angihambi. Ufuna ukuthi sibe manje? Angihambi. Ufuna ukukhiphe ngamawashini? Angihambi. Okay ngicela uphumele ke la endlini yami. Angihambi. Ngiyacela ukuthi uhambe before uzoxhaya ngezandla. Uhambe endlini yami. Ufuna ukuthi wenze njani? Mina crazy. Okay, ngicela uphumele uhambe endlini yami ngicela ungiphumele manje. Nje vele enjoy every day ngihlatshwa umuntu omncane. Hayi. Konke kanjani? Okay, ngizofuna sikhwama sakho ke namhlanje. Ngasikhwama sakho usithanda sami uphume. Ngoba vele ucanga ukuthi ngiyadlala. Ngicela uphumele endlini yami. Awufuni? Hayi bra, ngicela uthathe into zakho uhambe. Yazi into zomsindo sandla. Ngiyahambisa vele. Ngihambisa. Akawathi nomsebenzi wakhe. Mfowethu. Hayi ngifuthi ngithini ndiphuma manje. Into zomsindo le. Mfowethu. Oh, Mara. Cho. Hai. Ya, Uyabona manje akulasihlasha mina akulasihlasha la into yonke ile kena ngapha mbani uzothanyela yabona lo mdala lo mjwayela kabi impahla zami zona lezi singapha lezi asimelanga sidlula uwayina wami uyabona asakuphilisana lo ngathi kuhlala lo hayi lo angufunda bona seseduze exactly kungapha lokhu akuvunyelwa ngapha le yinto engasoze ngiyivumele ngeke jwayela kabi jwayela kabi uyeka izihlahla zakho size ngakimi ngapha ikumakana lokho ingomakhelwane ngeke jwayelana la umsebenzi onzima kabi umuntu kawenzi umsebenzi wakhe
uyabona lezi eziphezulu manje hayi lapha ngisiqalela omnye umsebenzi la at least uzela lapha enginika khona soku-right mana sibona asokwakho babo Ati Rabisha. Abo. Ati Rabisha. Amfunela utho la. Sino uthina? Ya. Hiko okuthiwa ibuhlalisana abali ngomakhelwane. Okwakho, okwakho. Okwami. Sisala lapha lesi. Ya. Sobona manje. Basesenza kuhle washing yami zoba right lezinto lezi. Into sokuyekela into zakho zibeke. La lokho uzakufikela kuside lo. Don't care. Yeah. Sakuqalila ngithi. Ibhaso phela le. Skhumba. Skhumba. Ufunani? Wozani? Ufunani? Wozani? Ufunani? Wozani? Ufunani? Hinde. Hinde. Awubona ukuthi inde? Isihlahla lesi. Isihlahla lesi. Isihlahla. Ya. Wayiphosa isihlahla la. Esikabani? Ngilehlahla kwami la. Isihlahla sakho lesi asicontroleki. Silengela kwami la. Ngiyangcola la ngibani othandelayo la. Yimi nje isihlahla sizengele kwakho. Kwazi bani? Kwazi bani ohlala ngapha? Wayengaphoselanga kuwe lapha. Ini? Wayengaphoselanga kuwe. Wena ungasohlanyela wena ngiphosela kuwe ngoba isihlahla lesi ngezakho lesi. Okwangapho kusala ngapha. Okwangapha kusala ngapha. Are you serious? Are you serious? Can you see? Are you serious? Can you see? Are you serious? Can you see? Okay. Yeah. Okay. It's okay. Sizobona. It's okay. Sizobona. Yeah. Unguklepa wena. Wena uyibhale. Unguklepa. Wena uyibhale. Unguklepa. Yeah. Sizobona. Sizobona. It's okay. Yeah. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Yeah. Isihlahla zakho kumele uvuke usitshela ukuthi lingalengeli kwamakhelwane lizonixabanisa nomakhelwane. It's okay. Yeah. Sizabona. Sizabona. Sizabona uklepa mina nani bani. We will see. Yakutshela. Yeah. Sizabona. Sizobona. Are you serious? Akulanto ongayenza la. Angisoze nginike nzima impahla zami ngenxa yesihlahla zakho lezi. Ezinye isihlahla ziyama fruit. Apple, banana, castle light fruit. Kuzala lo. Kuzala lo. Kube kungcolisele jalada lami la. Oh. Yikho ngiphosele kuwe ngapho. Oh. Yeah, yours. Oh. Your property. Oh, right way. Ayaya. Right way. Uyabona? Uyabona? Hayenza imashalati. Ungadlaleli la. It's okay. Yeah. It's okay. Yeah. Unguklepa wena ngithi. Njalo. Unguklepa ngithi. Kwakho kukwakho. Kwami kukwami. Yeah. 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 Don't ever come there. Wakho nami ngihlale kwami. I'll not come those. All right. Ungaqali. Okay. Yeah. Ngiyakutshela So. ungandelela. Yeah. Ungandelela ngizwa. Yeah. Ungandelela. Angikudelela. Uyabona ngoba ungandelela so. Ngiyakuthuka la ngesayina G-string. Akunamsebenzi. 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 Okusalayo isihlahla zakho ezakho. Ungasiphosela ngapha siyaxabana oh my God. Yeah. Oh, thank you. Thank you. Thank you. Very much. Unguklepa wena. Sit down. Thank you. Yeah. Thank you. Yeah. Sizabona. Hlala lesihlahla zakho. Sizabona. Mina ngikuncenga. Sizabona. Angicela lutho emuntwini. Oh. Ungabona ngicela ukudlula. Oh. Yeah. Right. Yeah. Thank you. Salut. Thank you. Yeah. Thank you. Thank you. Yeah. Umuntu akawatch my washing using the best powder in the world.
hayi into zabantu labo kuthiwa ngomakhelwane abantu abangazwisisiyo. Ya ibhajethi mntakamama. Ha ya yay hayi Alright, so gonna be a nugeleli powder. Ongahlambulula yamocha amanzi. Save water. This is 2010. Saving water in Africa. Yeah. Okay. Uyazi ukuba ngumazakhela. Uyazi wathela uyaziphekela. Hayi emhlabeni kunzima chef. Awungeke uphile emhlabeni uyi-1. Kade sinyaphela. After upheka mina ngigeza amabhodo. After amabhodo mina ngisigezise mina. This is crucial. At least this white color will prevail. Yeah. Aha. Umuntu ngabantu. Yeyibina. Shit. Yeah. Umuntu ngefika phezulu day. I totally one. Just one. Na uome masinya. Chamba magule party. Masokunje umfazi ngabe ngimfunelani. Stan. Yeah. Stan. Stan. Kodwa ifuna ukubhalwa sibili ne wena imbobombobo indawo yonke hayi very nice hayi ya okwenza indlovu noncube kuyamenza atshani Jose. Let's go to measurement. Measurement first. Look kungapha. Right. Siyakuwela tikap 210. Loku okwangale lo nkulunkulu lapha ngeke angicale la okwangale ngokwangale okwangapha ngokwangapha okwangale
Okwangale. Okwangale. Hayi, lokho engathi iphiti kothi lokho hayi. Lokho engathi iphiti kothi lokho hayi. Sibone measurement okugcina, okugcina exactly. Okwangale, okwangapha. Ngiyabona ubeka ngiboni. Uyabona manje. Uyabona manje. Majalita. Uyabona? Wena majalita. Uyabona? Abulo mntu utokenza lokho. Majalita. At least lapha majalita. Yewe. Hey, ufunani? Ufunani ukuthi? What? Ufunani ukuthi? What? Yinde. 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 Asoma socks. Yeah. Asoma socks now. Ama socks ukuthi? Ama socks ukuthi ngikuma amabhruku wami. Wanguma amabhruku wami. What? Wanguma amabhruku wami. Sukhothi into yesela. Khoshwana. Last summer. Khoshwana. Khoshwana. Sukhothi last summer. Ngiyaseni mina, ngiyaseni. Ukuma amabhruku wami. Isithatha besidinga la. Yeah. Isithatha besidinga. Wona ukumela namabhruku wami. Ukumela namabhruku wami. Yeah. Yeah. Uyabona so? All right. Yeah. All right. Kwakho kukwakho. Kimi kukimi. Okwangapha ngokwangapha. Yeah. Sizabona. Ubhruku wakho belengele ngapha. Ngawakhatha. Right. Yeah. Wakhatha. Sangama short abafana. All right. Yeah. Uyabona? Very nice. What? Uyakoma ukuma amabhruku wakho. What? Uyabona? Zwana ngutshela into eyi-1. Utshela. Injavu ingangena lapho. Pho ngiyayiphothela ngapho. Yeah. Umzukulu wakho engene ngapho. Pho ngiyampothela ngapho. Right. Umfazi wakho engangena lapha. La endlini ngiyampanja. It's okay. Sendlaleni bafana. It's okay. Zobona so. Abanye abantu baqala so ukuloya. Ikuloya lo. You can't compare a tree and a trouser. Angoga amashoti mina sosidudla manje. Sithemba sami. My love. Sizikhipha nini nje? Baby. Khuluma phela. Sizikhipha nini? Sizikhipha ngazi nami thini. Awupheze kudala sigcina ukuzikhipha man. Hawu bukela phela nenyanga iphelile. Futhi uyazi nje imali akusi problem my love. Funa sizikhiphe ke singene endaweni yabo. Kanti baby yini? Wangathi ne problem yini wathula nje ngikhuluma nawe. Beba nginalutho yini? Indaba ngoba ngiyakhuluma uyathula yini? Yazini baby. Yini usebenze njani namhlanje yini? Khuluma nje. Nento engifuna ukutshela yona baby yasi. Yini my love ukhuluma phela sithando sami. Baby ayizokuphatha kabi. Yini ngingiphatha kabi nje kodwa mangihlezi nawe. Oh baby yazi umuntu ongishelayo baby. Ngiyemathexini emsebenzini ubhizi yangishela. Hayi. Uyakushela. Ubani loyo? Baby. Ushela wena? Hayi phela mina ngikhipha inkomo phela mina. Hayi ngikhipha inkomo mina ngikhipha inkomo mina ayangifuni next mina. Sithanda sami. Sithanda sami. Ngicela ungipha amanzi. Ngicela ungipha iglasi yamanzi sithanda sami. Yini kodwa ngiyalingwa Nkosi yami. Ha.
Ha. Imhlolo yami yile. Hey, umfazi wami. Lo yena. Angeke. Na baby. Sithando sami. Awukhulume ke khuluma sithando sami uthi wenzekani? Angizwa kahle man, angizwa kahle. Sithando sami ngithi mina kunomuntu ongishelayo. Uyakushela. Ngiyamtshela sithando sami mina ngihlala nendoda uthi hayi kanendaba nalokho. Lalela ke. Awum-invite. Ngiyacela baby. Invite ezela endlini. Yabo nje ko sihlezi mina nawe. Mina ngiyazi unzenze njani. Ngitshele ezela endlini. Ube nice nje kuye. Iba nice nje sithanda sami ube nice invite la endlini. Thanda sami ngeke ngikwazi ngizokala Awuthi ngathi ngiyindoda yakho uthi angilethe enye indoda endlini. Konje ngisebenza nini? Awuthi ngibo. Sasa lesithathu. Lesine. Friday, Saturday ngizobe ngi-off. Ngicela umtshela afike ngoLwesihlanu baby. Thanda sami okay. Mawuphuma nje la. Mawudibana naye. Nika ama phone number, unike yonke into. Ngikhathele mina le mgulukudu le. Busy shelana nabafazi babantu. Ngikhathele mina. Ngizomkhombisa. Okay, thanda sami. Ngizomkhombisa sithando sami. Okay. Ngizomkhombisa. Hawu. Kodwa ngingaba yini ngaphandle kwakho? Anam baby. Ngeke ngikwazi. Angifuni nix mina. Angifuni nix. Wona invite azela. Okay, thanda sami. All right baby. Ha. Hey. Sithando sami. Hayi. Kodwa ngaba yini nje mangabe kanti vele kanti yini ngoba isikhathi sihambile phela manje. Yini wayengafoni nomuntu? Jo baby nama ngazi wena. Uthi uyenzile nje kodwa lento ente uyenza. Ngiyenzile baby. Phela ngiserious mina sithando sami. Ngihlala njani ngayenzi ngiyenzile. Hawu, sithando sami. Ngikuthanda ngabona. Hayi phela mina ngifuni nix mina. Sure, Hawu, baby. ngikhathele iPhone yami, iPhone. Hello. Oh. Baby, nguye. Hayi man, ngitshela ngene. Angene. Ngitshela ngene phela. Okay ke. Ngiyaza manje ngizokulanda. Sharp. Bukela. Ngizongena phansi kombheda. Ya. Okuningi ngizozenzela. Okuningi ngizozenzela. Hamba uyomvulela. Hamba uyomvulela. Ya. Khathele mina. De phela mina. Hayi. Ngizomkhombisa. Ya, neda kufuneka lo mfazi abo. Awuthi ngene la. Yena nje. Lethi lemgulukudu le. Isijwayela la eGoli. Awu, nanepiki. He. All right. Sofikile. Hayi, sifike yes. Okay, baby. Baby, mina nampethe. Ngilala lana yona. Ya. Mina mpethe wami ngilala kuwo lona. Sengiyalala ke. Siyongfica empedeni ke sithando sami. Awula problem my dad. Baby. Angitshela uhambe kahle. Ambe kahle. Okay. Obana nenkinga nje endleleni. Hayi, any problems sithando sami. Okay. Yabo ngiyazi ukuthi uzongivakashela sithando sami.
Uzibonile ngagcina into angikwazi isikhathi. Awuzongithola-ke namhlanje, ungithole kahle. Nami vele ngikulindele. Sithando sami. Yini? Amanzi amangaka sithando sami emzimbeni. Hawu. Into engakuthusa le madala. Hayi ngiyethuka sithando sami. Hawu. Okay. Mamela ngithi ngikutshela istory. 2002. Ike ngajola lo mfazi womuntu emakhishini. Yazi sithando sami. Kari indoda yakhe icatshe ngaphansi kombheda. Njengoba silele kanje so. Kunembazo, icatshe nembazo amahloka, ibhamu. Mina ngazi ngifika ndala nje kathi yena lo mfazi wakhe vele banirongela idili. Mina kangazi. Yazi ngithi mase ngilele madala. Aphume le ndoda ngaphansi kombheda. Agamula ngembazo, waza ngemmese. Njengoba ungibona ukuthi nginganani. Beyiphuka lapha imizwa onke lapha. Bamba la. Wazala. Eyidlo lembo. Kwawenze njani ke khona? Isibhamu lesi luhlamvu lapha lungenanga lwaphuma la. Wasinda baby. Hawu. Ngithanda mina le madala. Usukhona ngoba wasinda kungcono yazi. Mangikhona mina hayi ungethuki. Silaleke baby. Wasinda kusena inkinga. Dusani. Vuka. Uzomshaya. Hayi sithando sami hayi. Hayi maqhubi hardcore isikebele ulo muntu. Ngithemba isithando. Uzophulana. Uyindoda enjani? Hayi uzophulana sithando sami hayi. Hayi kumele ngizofuna kuseni. Sofuna kuseni. Sofuna kuseni sithando sami. Sweet. Eta. Vuka ngaphi? Kanti uvuke nini wena? Akudala. Vele phela. Awu. Kulala mina ngiphuthumele khona. Okay, yathukaphe. Sithando sami. Ngibongile yasi. Hayi, anytime. Ubuya ngizongivakashela futhi. Kuhambile lokho mkhulukudu. Hawu. Wedumsana. Dumsana. Hayi. Uhambile. Uyindoda enjani manje? Uhambile. Uyindoda enjani manje? Uhambile. Ungilandisa umuntu uthi uyahlula ukumshaya la. Uyindoda enjani manje? Sithando sami. Ngizohlala kanjani indoda enjengawe mina sinayi sendoda? Lalela.
amaXhosa athi andityiwa ndingatyanga. Ndityile mina kanti uyadlala wena yini? Umkhuthuzile? Ndityile mina. Kele phela mina. Ya, yena uzethuke. Uzethu uhlakaniphile. Mina ngangena emaphakathini. Hayi man. Ya, noma ngihlulekile. Kodwa nabo kusena. Hayi, mina sesiqola phela. Bathi kula majayinti anzima kabi lapha Kaya kuthaka abantu. lapha kwaFaith la. Ngithi kwaFaith sikaphumelela labantu. Hayi. Kanti kona kwaFaith le formation ngabe kudliwa lapha. kwaFaith uyadliwa lapha. Kodwa kwawungela mali. Amajayinti lapha yana. Kuchawa umuntu lapha yana. Manje senze njani? Yabona lapha iplan yethu bele siye kudla mahala. Mahala. Udle mahala lapha eGoli. Bafuna ukubona ukuthi lapha eGoli ngidla mahala. Mahala. Njani? Sambe kwaFaith. Sambe kwaFaith. Awubona ukuthi wayisidla mahala la eGoli. Hayi serious. Udliwa mahala yi. Hayi mawuthi kudliwa mahala wena mawule strategy. Sambe kwamba kwaFaith kula giant. kodwa bangasibamba. Labo Godzilla. Bangasibamba. Labo Bableto. Bangasibamba. Phela lapha abaripotwa. Wazi report ikhoti gweba wena bakwathi wrong udle mahala. Isotsha lifele ebusotshen balo. Sambe sekudla kwaFaith. Sambe sekudla kwaFaith. Bapheka into ezimnandi kwaFaith ngizokuthi abantu kuthiwa ngakuyila amafidlongo. Yonke into. Ngesishona bathi ngamafidlongo. Fidlongo. Ungabona lapho kudla khona amashona? Right. Right. Akupomba ukudla anyway. Akupomba ukudla le ndawo. Ungabona amashona ethwala isikafutini. Abathwala isikafutini. Abafana shit zabantu amandebele. Amandebele shit zabantu. Hamba kuthwala le isikafutini. Sekudla ngapi? kwaFaith. Emapapeni kwaFaith. kwaFaith. Sesiyakhona thina live. Khona le kwaFaith. kwaFaith. Ukubona lo. kwaFaith. Hamba phambili manje. kwaFaith. Hello mama. Very nice. You go kwaFaith. How very nice. Very nice. Yeah. Very nice. Very nice. kwaFaith. Yeah. Yeah, nilala. Lapha udliwayo. I was near beef care and rice, near pap and beef and chicken and rice. Pap and beef. Yes, yes. Is it just Papa and beef? Okay, anything to drink? Yeah. No. Well done. Well done. Papa and beef. Papa and beef. Two plates. Two plates. Thank you. Two plates. Two plates. Two plates.
owetha Kwafaith. kwafaith Kwafaith. uyadliwa la kwafaith fresh, which means this food is fresh. Yeah. Fresh. Athi kulala ezulwini kuvule kubuye kusele. Which means it's fresh. Yeah, Kwafaith is fresh. Yeah. So it was about fresh. Faith fresh. Exact FF. FF. Faith fresh. Fresh faith. FF. Alume. Siqedwe ukudla lapha. Siqedwe ukudla lapha ngasibhatalisi. Ngoba usele amashona bathi uwasala. Osele usele. Yeah, wasala. Hamba labahamba. Walala wasala. Lapha bayavimba. Faith kulama-giants. Babona boGodzilla. Ababonakala. Sombuza lo mntwana. Yeah. Uzosibela information. Ukhona ina. Yeah. Papa and beef. Papa and beef 2 plates. 2 plates. Kodwa 2 plates. That's it. This is sweet. Why is saying imali di plate one? What's out now? It's not able for it. Yeah. We have to sort of 600 in a plate. So much price. Price. Before we eat. Yes, 2 minutes years now. Sit very fast. Faster than we came here. Thank you. Fast. Or if we delay, we. Now we want to say to you, what papa was faith. Ile yambagisa. What papa? Yeah. How you be with millions or what papa? Hey. Customer care. What the window of the news of many. When I don't trust some trust, you is a match. I'm not talking about you are chatting a man. The man has got ponies. Or we are very risky. Let's go and kitchen. Then I can see them bad. Yeah, we kitchen of sugar. Maubare, we are what we from Pila. Yes. Yeah. Our kitchen, I was kitchen made. You're doing marathon. Yeah. Papa and beef. Papa and beef. Papa and beef. Papa and beef. Aye. Loco wrong. Water. Papa and beef. Papa and beef. Water. This is open. So like as a Water. Very nice. Very nice. All right. After water, tomato sauce and the hot chili. What chili? Okay. Hot chili. Come all of them. Yes. What page? Fresh. Fresh food. Fresh foods. Fast food. One time. Jackie Mama. Yeah. Hot chili. Tomato sauce. Tomato sauce. Yes. Thank you. Thank you. All right. Last banga. What is it? What? It is what? What is it? For you what? And if you tomato sauce. Sauce in tomato. Okay. So, it's like it's the chef. We'll call you. Hold on. Well done. That's any problem. That's the problem. Oh, my God, so many now. That's many bad relaxing. Relaxing. For well to love. Everybody relax. Relax for well to love. What pay? Got faith. Eating for well to love. What love? What pay? But
Kaunje. Laba abantu lamajaji labasebenza lakamona. Namhlanje ba-off. Ba-off? Yeah. Okay. Go back. Go back. Ba-off. Ba-off. Sibenze lamajaji angayesiyo. Babe off, which means lokubhadala is off. Time. That's it. What do I get you, madam? Bakudala. Bakudala. Sinueleles. Takala. C'est ça, ouais, non. Inde. Inwele kuteni so. Inwele kuteni. Hayi. Wasabathi sikhindwele singanani? Hayi no. Sona lapha lingabusidelela. Umbize. Bisu manager. Ha? Isipeli. Ha? Lord. Angeke ngidle. Hayi never. Ngeke. Never. Unabaswa influence Why? Uyabona abantu bangabheka. Yinde. Salitshela kudala into zomkhathi abafase ema-restaurant. Bheka amadoda. So. Yes, I'm down with you, man. Come down with you. Yes, I'm moving. Yes, I can. Yes, I'm a or is accounting profits. That's what is we are. Hinde. Yeah, I understand. So we understand. Ini binanazi. Mama manje sisingena phela kuphela. One week is siyakuzwa mfana one week bese patile bese patile ubadala hayi kuna bese ngabhadala no problem for 1 week anytime as long with that hour nani ndimobheka kahle yabona into eyikhulumayo le iyazwisiseka khona hayi siyabonga khona hayi phambili ngomsebenzi 1 week sihlala ngeke sikabasitshela abantu ngeke sitshela abantu yes hayi siyabonga sike sezokhuluma ngedrink ehlala phansi ngeke uyala hayi very nice siyabonga komo siyabonga komo ngiba abantu laba abanye abantu bazwisisi uyabona ama-faith makule phutha they cover that phutha akwenzakala ngathi akwenzakala into ejwayele ayikhuza labantombazana bakile kumshado Nkomo. Sebenza kahle lapha kanti thina kasatani sizathi sikhule kusasa ngelanje hayi sokola kusasa ngelanje hayi siyabonga abafeki abafeki hayi siyabonga abafeki
Sebenza kanti lapho kwaphela. Kanti nakasatana sizathi sikubone kusasa ngelanje. Hayi. Sobona kusasa ngelanje. Hayi, siyabonga Nkomo. Siyabonga kwaphela. Siyabonga. Kwaphela Nkomo. Hayi siyabonga. Kwaphela. Yeah. Sebenza kanti lapho kwaphela. Kanti nakasatana sizathi sikubone kusasa ngelanje. Hayi. Sobona kusasa ngelanje. Hayi, siyabonga Nkomo. Siyabonga kwaphela. Siyabonga. Kwaphela Nkomo. Hayi siyabonga. Kwaphela. Yeah. Sebenza kanti lapho kwaphela. Kanti nakasatana sizathi sikubone kusasa ngelanje. Hayi. Sobona kusasa ngelanje. Hayi, siyabonga Nkomo. Siyabonga kwaphela. Siyabonga. Kwaphela Nkomo. Hayi siyabonga. Kwaphela. Yeah. Sebenza kanti lapho kwaphela. Kanti nakasatana sizathi sikubone kusasa ngelanje. eGoli sinamazulu amabili. Sine-Hong Kong yomzulu. Original yomzulu. Ubahlukanisa kanjani? Uyabona i-Hong Kong yomzulu. Ungathi sakubona baba uthi yebo ushiya hamba. Le original Original Zulu. from eNguni. Right. Ungathi sakubona baba